Hallelujah! Hallelujah! So mama means hallelujah. Hallelujah, mama, hallelujah! Hallelujah, mama, hallelujah! Hallelujah, mama, put hallelujah! Hallelujah, my teacher, hallelujah! So he told me, hallelujah, hallelujah! Ngaze kusha ama voice. Ngizale noma ivoice iphelile. Hallelujah basela. Ngiyabikela igama lika Jesu Kristu, amen. Aphambi kwenu Nkosi wasibemntana uNkulunkulu sindisiwe, amen. Ngiyamthanda uJesu wayisize ngempilo yami ngelinye ilanga, amen. Siyabonga uNkulunkulu ngalolu suku asephela ukuthi sikwazi siphinde sihlangane sizomkhonza uNkulunkulu, amen. Bathi Mother's Day. Hallelujah. Mother's Day isuku lo mama, hallelujah, amen. Ngiyazi ke lolu suku lichaza izinto eziningi kubantu abaningi, depending ukuthi ungubani, wakhula kanjani, futhi naluphi ulwazi ukholwani, amen. Zonke lezi zinto lezi zinomthelela ukuthi lolu suku ulibheka kanjani, amen. Kwabanye lolu suku usuku lonjabulo, kwabanye usuku lokudumala, usuku olubuhlungu, amen, hallelujah, depending ukuthi ngubani, khule kanjani, wazini, futhi ukholwani, amen. Into engizoyisho angishumayela ngizoshumayela phambili, amen. Uzazi umuntu ozosipha izwi futhi ngiyathemba nayo angiyabe mude, amen. Mangimazayo akekho umuntu uyashesha, amen. Asingazanga noma uzosurprise ke namhlanje enzokuhluyila, amen. Bazalwane usuku lo mama, amen. Sizogubha lokho, amen. So I just need to ngishize izinto ezimbalwa before singena kule nkonzo engizoyenza la phambili, amen. Siyamdinga umama, uyamdinga, amen. Umama uyamdinga umama, amen. Mama ubalekile empilweni, amen. Umama ubalekile ngendlela eyisimanga, amen. Masikhuluma ngomama akasakhulumi kuphela ngalomuntu lo okuzalile, sikhuluma nalomuntu lo odlala indima yokukhulisa, amen. Kumele siyapply phela. Anti mafika kubantu besilisa sithi male father, sithi male, sithi father, sithi man, ngoba baqhaze, yeah, you gave birth to me, yeah, you are but not my father. Akukhuliza izinto eziningi makufika kubantu besilisa nakalana ke same applies. Mina ngiyayithanda ibalansile, into balance ngiyithanda kahle, anginayo double standard, angiyifuni. Ngiyoziyona isidalele inkinga, yeah. Sibamba lapho ukuthi you know what you're talking about, noma unenkinga ukhulunyisa i-trauma, amen. Yeah, nalana umuntu masithi mama sesho ukuthi necessarily okuzalile, but sikhuluma ngomuntu okudlala indima yokukhulisa, amen. Now also masikhuluma ngomama, yabona lento yomusa ibalekile, amen. Masifike komama bethu, abanye bethu singakabi abazali, already sesinolwazi ondlula abazali bethu, already sesifike esigabeni nesakwazi ukubona ukuthi abazali bethu ikuphi la kungazange benze kahle khona, amen. So at the same time we need to understand ukuthi abazali bethu benza the best they could with what they had, amen. Ngalokho benako benza lokho bebanamandla ukuthi bakwenze, amen. Mangabe umama bengasebenzi, benganayo imali, azange akunikeze la mathuba la ufisa ngabe ukuthi ufisa ukuthi wawathola empilweni noma le advantage empilweni wayibona abanye benabo bekhula ngaphansi, bekhula ngendlela. So you need to forgive uma wakho, amen. Mangabe uma wakho azange akhulise bengekho empilweni yakho, mhlambe wahamba wakushiya kwakho noma wakulahla ngena abantu singabalahle ingane nabo, so ngamadoda kuphela abaleka, nabantu singababaleka, yeah, type both sides. Mhlambe kwenza kakhulu side labantu besilisa, amen. But uyadinga ukuthi uma wakho umthethe lele, amen, kubalekile. Otherwise lo suku loba usuku olubuhlungu kunokuthi ucelebrate lokho kuhle
okwaziyo okwenza uma wakho okubonile, amen, ucelebrate imizamo yakhe, amen. Uyovele isitha sovele sekwenza ukuthi ucabange lokukubi, ukhumbule lokukubi, uphakamise lokukubi, which would be wrong. Amen bazalwane. Isakhona. So sithethelwa kwama bethu, amen. Also then ke Ebithuma abakhulisa kabi, akuhlukumeza noma ukhulise lawo wadlala indima kaMama ebengayena uma wakhe, ebekuphatha ngendlela ehlukile, kunendlela aphatha ingane zakhe, wada yonke le nto le. You need to forgive. Amen. If forgiveness idinga khona impela ke lapho, otherwise uzoba netrauma. And the trauma izobonakala somewhere somehow. Amen. Itrauma izobonakala. Nalapho ke omama baba abangasekho emhlabeni. Amen. I think umukhonza la usokhonzela nesikhathi esidenyana uzobe utholile inhlanhla yokunyezwa ngithi akuyena uNkulunkulu owabulala uma wakho. Ngizoyiphinda futhi namhlanje abaqala ukuyeza mhlawumbe uthi akuyena uNkulunkulu owabulala uma wakho. Yazi umfundisi nabantu bakini nabantu bathembayo kade ubalalela ubuka kubo bakhipha amagama ukuthi uNkulunkulu omthathile, uNkulunkulu ubemdinga, uNkulunkulu ubemcelile ini. That is a lie. Amanga lawo. Amen. Uma wakho wantshontsha umoya wokufa. Amen. Yeah, ukufa komuntu kunezinto eziningi eziba nomthelela ukuthi umuntu why asheshe afa. Amen. uNkulunkulu sithembisa 70 years minimum. Umuntu usungahamba wena ufuna ukuhamba before 70. But minimum ufunda hubo 90, minimum 70 years. Lena uNkulunkulu athembisa wonke umuntu. But lokho kungakholwa, kungolwazi futhi. Iyahlobo izinto zakuNkulunkulu ngoba sidinga ukuthi uzazi iqala. Unless uyithola as a benefit when it is. Amen. Minimum 70 years. So you shouldn't go out before 70, technically speaking. Mangabe uhambe ngokugula, kukhona ukuthi umzimba ugugile, yabo umzimba usubuthakathaka, yayibona lento leyo. Mangabe uhambe ungakafezi cebo lakho, ucicebe uNkulunkulu ngempilo yakho, you went uhambe isikhathi sakho singakafiki. Abo uhambe ungakafuni, uhambe isikhathi sakho singakafiki. Amen. Enezinto ezinomthelela lapho yini? Inqumo zabazali bethu nokhokho bethu. Ukulete sibiza ngokhondo lasekhaya, depende ukuthi ukhondo lasekhaya elakini lithina. Abantu ukhondo lasekhaya umoya wokufa, ukuthi abantu basheshe bafe. Ukhondo lasekhaya ungakuthatha. Amen. Lenze ukuthi usheshe ufe. Even usindisiwe mangaba awudini nalo usindisiwe. Amen. Ukhondo lasekhaya amagama owakhulumayo. Amen. Bakuhlezi ukhuluma ukufa wena, ukhuluma ukufa. Uma ukufa uyahlasela, uma ukufa uyahlasela bazalwane. Uma ukufa lentando yakho uyahlasela. Uma ukufa ungakuhlasela usuku lakho lokufa lingakafiki. Uma ukufa ufika uzokuthatha. Amen. Kumele umelane nako kunegunya phezulu yonke imimoya yobumnyama. Hallelujah. So uNkulunkulu azange athathe ima wakho. Azange. Unless uma wakho wayesenelisikile ngomphila, angikho ngomuntu oshawe impilo, washona impilo wafuna ukusibulala. Nalo isikhathi sakhe singakafiki. Even though ebefuna ukuhamba, kodwa ufuna ukuhamba ngenxa yokwehluleka. Mayinkinga ngayibuza ngayibeka kanjalo. Amen. Sikhuluma ngomuntu la ozothi ncabe nisale kahle bafethu, sekufika isikhathi sami sengiyahamba. Futhi iBhayibheli lakho bonke abantu bakaNkulunkulu bahamba noNkulunkulu. Iphethini lethu nani bonke abantu bahamba noNkulunkulu. Unless umuntu afe empini. Umuntu bevalelisa, abiza ingane azibusise, aziprofete, akhulumayo, few days later gone. Nakhona musu right, musu lesekile, right. Uyakwazi ukucela ukuthi uhambe. Lo mzimba ukhumula uhambe. So kufa kulapho bazalwane. So ngizama ukuqeda lento ukusiza umuntu othi makumpa kufela lusuku abe nolaka acikeke azonde uNkulunkulu anyanye uNkulunkulu ngoba xa uthi uNkulunkulu wathatha umzali wakhe. uNkulunkulu akathathanga umuntu. Except maybe umzali wakho wenze into ekuthiwa isinengiso phambi kaNkulunkulu.
kukhona izinto eziningi esiziletha uma ukufana yabona kusetshwa ngithi before uthi uNkulunkulu umthathele you need to